Mbukeli sithe sisekhona la eMduda sasithi siyobe senza iphutha uma singalitholi ilunga lomphakathi ngoba siyadinga ukuzwa namalungu omphakathi ukuthi azizwa kanjani ngale program eqhamuke nesibhedlela sakaNongoma ukuthi siphume sikubantu. Mfoka Mthethwa sikubingelele sikwamukele. Yebo ngokunjalo mfethu. Sikhona mfethu sifisa nje ukuthola njengoyilunga lomphakathi sesithe sakudonsa nawe uyizele ngokwakho. Sifisa ukuthola ukuthi njengelunga lomphakathi elithinteka kulama ward amathathu uzizwa kanjani ngeprogram esibhedlela sakaNongoma esiphuma sikubantu. Yeah. Cha, ngokuthi mhlambe kuleyo nto nje leyo, angazi ngadlalisa kanjani ukubonga kwami. Ngoba into eqalayo ukuthi mayenzeke. Yeah. Cishe lokhu saba nje nohulumeni esinayo lokho kuyaqala nga ukuthi makwenzeke ukuthi sivakashele i-department. Kuze nje i-department. Kumele amaservice uzokhishwa izinyo. Onke ama-service umangele phela ngithi umfana lapha uyakhamisa lapho usenesine wakhe. Awubakithi. So nje siyabonga kakhulu ukuthi i-department ize la Department of Health. Ize lapha na wonke ama-service akhona ayikho kwi-service ebingekho namathi singohlola ngisho mina basizeke lo gogo umama la yonke into ngoba uma ubheka usuka la uya edrobheni is 84 rand uzohamba uhambela lento ehambelayo uphinde ubuye yabona ukuthi uzodinga nokudla futhi khona la uzodinga nokudla yonke into so nje kusisize kakhulu ukuthi kuze i-department ize la ize kuze isibhedlela sonke size la so nje sijabule kakhulu nokho ke bafowethu benginesifiso sokuthi ngathi makuzeka kanje neminye iminyango ihlangane. Okay. Ihlangane cishe lokho ngicela ukuthi bomyalezo nje obheka kumphathi wesibhedlela ngoba ngisekwenzile kwakwazi ukubona ukuthi lento yakhona mayenzeke ithinta amanye ama-department. Okay, mhlawumbe lama department enidinga ngempela ukuthi isibhedlela masiphume sisebenzisane yabona mangaba khona home affairs. Okay. Kuba khona u-agriculture cishe ngicabanga ukuthi social development. Yeah. Yona ama-department kakhulukazi asebenza kakhulu nomphakathi uma engaba khona lawo ma-department la kube nje kuthiwa lapha bekhona itende la home affairs bekhona itende yonke ngoba sinalezo zonke futhi ama-challenges esinawo la emakhaya so nje singajabula kakhulu uma ngathola nje usizo kanjalo nangelinye ilanga sekungubeka mhlawumbe uthola ukuthi sekusizakala abanye ngoba angicabanga ukuthi enyamsuni sebezobuyela yabona uthola ukuthi sekuzokwenzeka leyo nto lesiyokwenzeka isenzeka kwenye wadi kanti uyafisa uqale kodwa phela ngoba isibhedlela uthi umphathi sekuyinto vele waya basafuna ukusuka emphakathini ngicabanga ukuthi ngisho mhlawumbe ngokusuyimemezele nje ngicabanga mhlawumbe uyothi mabeya kwendawo ibe khona mase iphinde ibuye la iyobuya ibe khona ngokumphathi uthe akusamiwa manje kuyiwa phambili kuphela isibhedlela siyakubani cha into enhle lo siyabonga impela nje nakumphathi ukuthi ucabanga into kanje bese futhi into enhle kanje ilethe kulezi ndawo kuthiwa ile emakhaya ngoba kade ngibuka nami imhosha nje siwela ithi labantu ade bewela khona la kuthiwa babheke emphakathini usazoyiwela futhi ukuhamba uzobuza ukuthi utha fika kodwa hayi usazohamba le ndawo uzoyihambile kusekude emuva kuseduze emuva usazohamba ubhaya phambili so nje siyabonga kakhulu bafowethu ukuthi isilethele iprogram enjengana le usizo kakhulu nomphakathi ujabulile ngoba sitho lento ithinta ama-ward 3 ward 5 ward 22 ward 3 njoba silapha nje sika ward 3 yes so nje imphakathi yonke iphumula so ezinye indawo baqasha imoto beze lapha because sokuseduzane unlike ukusuka edolobheni sivala inyanga abantu besilisa uJuly ungathini ugqugquzela abantu besilisa ukuthi bathande ngemtholampilo ngingakafiki nje kwemtholampilo ake sibuye nje ke ngikhuze nje le noma ke ngingahlangene kakhulu nayo kodwa liyangithinta abantu besilisa baphothi ngibona lapho social media sekwandile lento yokubulala abantu besifazane engazi ukuthi yini lenga so nje bakithi uma ukuthi ke phela uthanda lisekho nasakhona ukuthi nisebenzise lolo lwakho kusuku nayo wena ngoba usenalo wena yena bengasena uma uthanda sakhona ukusebenzisa lolo lwakho ethi uthanda cha phela dedela ngoba ngeke athanda nawe engasekuthanda so nje ke lokho kwabantu besilisa engiphoxekile manje ngiyafika la yona into engizengayikhuluma ngathi awu abantu besilisa balapha bayabalwa ukuthi abantu balapha ukuthi awu abenzile abantu besilisa kodwa kusendaweni bakhona kodwa kule ndawo ngathi mawusuku yakuba bafice behlezi khona ngabe bebuka lokho abakubukayo kodwa khona basuke behlezi khona abahlala khona ngoba khona abeze emtholampilo emtholampilo bangilisha igama ukuthi emtholampilo noma ngabe kuthiwa iliphi usizo uzokwazi makalithola asisekho isifo kamanje nalezi ke phela abantu ngoba bayakwenza kodwa bese bengafuni ukwenza into ezokwazi ukubavikela ingalimali so ke abeze phela emtholampilo bezothola usizo bekwazi ukuthi mababe right akunamuntu ozogula ngoba masuqhamusa ugqutshwa ngebhara nje nento ngabe kade ngifutwa ngabe nalutho yabona so nje abantu besilisa ngathi impela ingandla lento ukuthi abeze
emtholampilo bethola usizo bazophila bebe right. Ayikho singezaba khona. Asibonga kakhulu ugeqa amagulu ngemuke. Sithemba ukuthi niyezwa insizwa lapha enikhona ukuthi sondelana emtholampilo ila kutholakala khona impilo. Siyabonga kakhulu ke mbukeli kade ubukela yonke lembukiso besikade siphumile nesibedlela sakaNongoma. Siyaphuma ke sithi ke isibedlela siyakubantu. Nawe ke silindele kwadinda kini sophinde futhi sikwazise la isiza khona bese nawe uthuphu kula ngempela uye khona. Siyayivala ke la siphinde sibonane ngokuzayo.